Usisi unenkinga yokuthi anaso isifuba yezinto, akathuli. Oh. Masiplana izinto ngizothi ngezwe sengimiswa umuntu la ngaphandle sengitshela lento ade sixoxa naye. Awufundi ukukhula, ngiyaxolisa ukusho kuyena njengomsisi omdala phansi, awufundi ukukhula, akusiyona yonke into okufanele yaziwa abanye abantu. Cha bo, awufundi ukuthi ezinye izinto igcine kuwena. Masixoxa la hlela into seyizokwaziwa abanye abantu kanjani? Kanjani? No. That's why sesafika kulento engiyenzayo ke. Usasa lethuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV ohlelweni lethu lithi izinkinga zomndeni aye emlangeni Magasela. Ngibiziwe kweminye imindeni bafowethu basibhalelile rather sasisabona ukuthi asondele eBlack Life TV zama ukuthola ukuthi ngempela singakwazi yini ukusiza. Lokho sihle sicacisa ke futhi nje mina uMagasela personally ukuthi bafowethu masingakwazanga ukusiza nangijudge yaphakama I'm not an expert. Kodwa ngingizame lokho kusemandleni nami ngibona ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuthi angisize ngiqhamuke nesolution kwinkinga esuke ikhona. Mengenzeki futhi nakhona sesiprovide abantu abasuke bese bekhona siba provide ngecounseling, sibanikeza ama experts abantu abayifundelile leyo nto abazokwazi ukuthi babasiza kanjani ukuze bekwazi ukuthola usizakala. Kodwa kubalekile ukuthi siyazama ukuthi each and every day silalelisise, sikhulume, sibone ukuthi umuntu umevuleleka noma simvulela simcreatela i-safe space ukuthi angakwazi ukuthi aphole. Yabo i-safe space bafethi ya create. Umuntu ukuze akhululeke kuba khona lento ufanele uyenze muhleli naye khona azokwazi ukukhululeka avuleleke. Sawubona njani? Yebo sawubona sisi njani? Ngiyaphela sithandwa sami, ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV. Ngiyanibingelela ababukeli beBlack Life TV. Igama lami nguNompumelelo ngwaZulu Sibongo. Beautiful name, Nompumelelo. Dingala uphumelelile nje sokungena choice. Yazi abantu ba-understand ukuthi igama li-powerful kangakanani. And yabona nje umqanjwe kahle, Nkosi yami. Lord help us. Ingane yakho ngase ngayiqamba ngegama wazi ukuthi mithi imibizwa il-understand ukuthi okay mina nje ngangusibusiso kufanele ngibe yonke into yami nje kufanele yabo ibusiseke. Yeah, sithando sami ngichazeleke ukuthi yini enze ukuthi size sifike la ekhaya namhlanje. Sisi into ebengicela ukuthi nizongilekelela ngayo la ekhaya, nginenkinga nosisi. Usisi wami uCynthia. Sabandawonye siyalamana, ngimdala nginaye yena usisi wami omncane. Oh okay. So salahlela umama ngo-2012. Okay, sorry. Sinosisi siyazwana nje, asinankinga konke right, nje siyaphila nje, asinazinkinga. Sure. But manje khona ke lenkinga ke le aloke ebhizi ngayo nje, nangathi ngiyaziba, kodwa manje mangiziba ngibona iloke iyaqhubeka lenkinga iyaqhubeka. Usisi ukholelwa kakhulu entweni zesintu. Okay. Nami ngiyakholelwa. Yes. Ngingasho ngikholelwa, ngiyakholelwa nami, kodwa ngendlela enza ngayo ngiyaphazamiseka ngoba akangi-include entweni azenzayo. Uyayibona leyo nto? So ukuthi mhlambe wenza isiguqo bayafika abazalwane, uyazi izayoni ziyathanda usonto kuze kukusi. Yeah. Manje siyaphazamiseka inhlelo zethu phela. Kufanele sihlele, makuzokwenza kufanele sihlele ngithi njengabantu bandawoni sokuyisisi. Kuzokwenzeka into kanje ekhaya. Ngizocela ukuletha abantu nami ngilungiselele ngendlela yami kuba ngokwazi kwami ngithi makuzofikela abantu fanele ubalekele nomuntu wesilisa uyigcine yonke leyo mhlawumbe nami ngiyapurutshela mhlawumbe indlela zami sebefika nje bangithola nami egebhini nami kade ngenza into zami angisakhululekile manje ngifune ngiqhubeke nenkonzo angikhululekile kuze abathandazi impepho ziyashiswa kungena emsamo umsamo phela ngazi mina ukuthi owethu sobabili angithi nje basekusele thina fanele kube thina esukontrolayo ukuthi fanele ukwenzani bese sivumela indoda yakhe lesibongo iyakhalakathela lapha sivumela kwesinye isibongo iyakhalakathela manje shuthi siphambana lapho wenza imisebenzi nje engakutsheli ngisho inkonzo awungeke ngikhuluma nje ngenyanga edlule kwakuhlatshwa imbuzi ima kangempela kwakuhlatshwa imbuzi ungazi wena sisi yini kwenzakalani hayi lezi ndaba ezasesontweni ilade lisuka mina into engiyibonayo shuthi lento isuka khona la enkonzini yakhe la ekhonza khona anginankinga ke nalokho kodwa phela abafundisi fanele bazi ukuthi njengoba la ekhaya kukaZulu fanele phela besifake nathi angithi baqale ukuxoxisana nathi hayi dade wabo na into esibona isibonakaliso asinankinga nayibonakaliso nasibonakaliso kwenzeka kanje kanje bana omakhelwane bayangibuza ukuthi hawu manje wena usuphethe lo ngoba phela lo mncane mina ngimdala uyayibona leyo nto uyingane yakini manje yenza izinto manje nami sengibona ngathi manje shuthi ngoba mhlambe mina angisebenzi yena uyasebenza waphela yena ukhipha imali
Manje ngoba ngingayikhiphi imali ifanele ngidla udu ngoba ngibone yena ukuthi yena wenze njani, angiphose ngapha angikuthandi lokho. Ku-wrong. Angikuthandi manje sengibalekela ukuthi size sifakane ey'ndabeni yokuthi ngiyamxosha uyaphuma ngoba phela mina ngimdala, mina nginencwadi. Ngiyamkhipha la, ngcono ngibize nina mhlambe nizame ukuthi niyasixoma phela asilwi vele asibambana sicabanga ukuthi nesixazululo ukuthi kube khona isisombululo siqhubeke siphile kahle kube nokuthula. Ngithanda ukuthi kube nokuthula phakathi kwethu ngoba sesisele sibabili. Uyayibona leyo nto. Bekulahleka yena ngilahlekelwe uyena sengingasho ukuthi umphefumulo wakhe uhlukane nenyama sekuthiwa nje uyangilahlekela mhlawumbe siyahlukana ngey'ndlela sengisele sengingedwana naye useyedwa nalapha ekubeni sibabili. Yo, kwaze kwanzima. Ngicela ukubuza mhlawumbe ezinye izinto ngaphandle kwalezi zinto zasenkonzweni nemisebenzi la yenzayo, injani i-communication endlini? Hayi, siyaphilelana kahle ngoba ngamtshela ukuthi ngoba yena ubanjwa imisebenzi uyasebenza. Okwasekhaya ngiyabhekana nako-ke, ngiyaklina ngenzeke yonke into. Mase yabona-ke naye mekuphela inyanga uyathenga-ke, uyalekelela lapho elekelela khona nami ngaloyo 350 wami. Ngenze lokhu okuncane ubambe kodwa nje sibambisene nje kahle. Angiqala ukuze indaba 350. U-350 uyatrenda. Phela iyona nto uyabona siyancenga nje phela ungabe nawe ngoba phela usebenzi usuzothi hayi uyangazi ukuthi angisebenzi nawe uvele ngane uqhamuke nesinkwa ekhaya noma izinkwa ey'mbili noma ngayona into etheni kodwa naye yabothi hayi usisi wami naye shame noma engasebenzi kodwa khona azama ukuthi angilekelele ngakho. Ninabo abantwana? Hayi. Asinabo. Noba u-2? Asinabo abantwana. Into eyenzeka shuthi khona isimo mhlambe esaba khona nami engeke ngikwazi ukuthi ngisichaze. Mhlambe okwenzeka mhlambe kwenziwa mhlambe sisabantwana sisabancane sasi. Kodwa nje hayi okwamanje anabantwana. Mhlambe sisazoba nabo kodwa okwamanje nje hayi sisayiphilela nje ngendlela yokubambisana. Yo, engithusa kakhulu-ke mina Chomi yazi yiphi ile yokuthi awungaze kube khona isilwane Chomi. And nokwenkonzo abazalwane bona bathini because umdala uwena ufanele u-acknowledge. Benze sure ukuthi mebefika la sicela umuntu omdala. You understand? Noma phela ngasonto usisi kodwa egcineni imncane akayiphethe uhlala kubo. Uyayibona leyo nto. Understand? If you don't get that, I seriously lost. But I think lento abazalwane bayenza lento le because nami khona la nga-experience akhona whereby umzalwane uthatha ngokuthi uba amaziyo kanti akona ukukholwa lokho, yabo. Ukukholwa ukuhlonipha and uma uhlonipha emzini yabantu uyahlonipha because awubazi abantu bakhona. Noma ngabe usisi wakhona omncane ukhuluma ilimi esontweni ashaya amashandaliya kodwa as long as engahleli kwakhe ehleli emzini kubo, then you need to respect abantu bakulowo muzi. Kodwa akasikho lapho. Angifuni ukujaja umfundisi wakhona ngaze angi-attack Nkosi yami. Asenzeni kanje, asenze iqiniso. Asenze iqiniso. Asilanda usisithina zama ukuthola from yena ukuthi yini yenza ukuthi imekuza abazalwane ungazi. Yini yenza ukuthi mekufanele ahlabe isilwane. So imbuzi nje wayidla yedwa. Hayi bayafika. Bayidla njalo. Bayafika abazalwane bayatheleka. Abazalwane benza yonke into. Yabona mina nje sengifana nokuthi nje mhlambe ngivakashile bona bakubiza ngokuthi ukulekelelana. Bagijima yonke indawo bangena wonke amakamero babe busy ayikho vele into engathi ngiyayicomplain vele angenzi lutho basuke bezenzela bona yonke into. Angiyithandi iyona into wrong leyo bafowethu. I-wrong lento kodwa ke asingafundisani njengamanje azama ukusiza umndeni. Emva lokho soyikhuluma leyo nto i-wrong leyo nto noma ngabe impilo bafethu ya sometimes nje uncwatshe lo muntu ongasebenzi and ekhele busanda. My God, asambe sibalanda simlande nje sisi ngaze ngikhuluma into eziningi. Welcome back mbukelo we-Black Life TV ohlalo lethu luthi izinkinga zomndeni. Emlangeni uMakasela mesikhulumile neNsisi Nompumelelo eduze kwami wachaza udaba lakho alibeyithebeni sasesiyazama ukusondeza usisi omncane ngenhlanhla ke enkulu samthola ngokukhulu ukuthobeka acela ngivumele mbukelo we-Black Life TV ngimbingelele ngimamukele uhlelweni bese ngiyamcela futhi ukuthi akubingelele nawe. Sawubona sithando njani? Ngiyaphila sesenjani? Ngiyaphila ngicela ubingelele mbukelo we-Black Life TV bese yazisho ukuthi ubawa kwaba. Ngiyanibingelela abalabukeli be-Black Life TV. Mina nguCynthia wakwaZulu. Okay. Mama, ngicela bandla uphinde usho ukuthi yena yini esibekela ekhaya. Njengoba ngiye ngachaza ekuqaleni
Usisi wami lo uCynthia into engilethe la indlela aziphethe ngayo lapha ekhaya, izinto azenzayo engingahambisani nazo. Efika nabazalwane engangitshelile mina engahlelanga nami, benza iguqo, kwenziwa imicimbi ngokwenkolo yakhe yalabo bazalwane labo benze ngendlela yabo. Kuyimanje nje into engisukumisile manje ukuthi sebeyahlaba ngisho ukuhlaba manje engangitshelanga mina engangazisanga ekubeni mina ngusisi wakho omdala. Kufanele abonisane nami ukuthi okay sisi manje nake engihlela ukuthi ngikwenze, sivumelane ngezivumelana ngakho, siphikisane la siphikisana khona. Akanginiki ngisho ithuba lokuthi ngiyakuvuma ukuthini ngiyakuphika ukuthini, vele ngibone ngabantu sebetheleka sebezokwenza ukuthile. Siyabonga sithando sami. Mami, Yes. nangisisi umdala echaza. Lazi lolu daba likhuluma alibekayo la. Hayi, ngiyamuzwa sisi, ngiyamuzwa. But sisi sakhuluma nawe sisomdala lolu daba. Usisi unenkinga yokuthi anaso isifuba izinto akathuli. Masiplana izinto ngizothi ngezwe sengimisa umuntu la ngaphandle sengitshela lento ade sixoxa naye. So lokho kwesinye isikhathi kuyayivimba ezinye izinto zempumelelo. Amoxoxa nomuntu akusibona bonke abayithandayo izinto enzenzayo. So la sisi siye sashonela uma wethu ngo-2012. After that izinto zabheda kakhulu. Sele sothi asisebenza kulungu lutho. So kwakhona omunye umngane wami ngongirefera kwelinye isonto la kade leziyoni lethwe ngahamba khona kwathi nje ayisisi uzothola ukukhulekelwa mhlambe kukhona ibreakthrough ezoba khona. Then I went there. Nangempela ngiyawubona umehluko sisi ever since ngiqale khona. Ngaba ngizenzi lezi zinto ngiqhubeke if usizo angiliboni futhi naye ngihlezi ngimtshela. Ukuthi akayi. Ukuthi akahambe nami nokuthi mangenza izinto la ngiyasaba ukumtshela kwezinye izinto cause kugcina kungaphumeleli. Ngiyenza umzekelo nje sisilanga ngathola umsebenzi bese ngizothola ipromotion. And then after interview bese ngiyamtshela ukuthi yase sikhona into ehlanga nayo la mhlambe mangithola le promotion ngizokwazi ukufaka nawe ngikupush yabo. But after that kwabheda kanjalo and esontweni ya prophet lonto wazi ukhona umuntu omndeni ohlala naye oxoxela abantu uzana kakhulu nabantu bangaphandle and labo bantu abaxoxelayo abanye babo yena asho ukuthi afuna ukuaccept ukuthi abathandela izinto ezinhle. Nangempela lo promotion ngase ngibamba kanje ngayiluza kanjalo. Kuningi nje sisikuningi ngimkhuza ukuthi awufunda ukukhula. Ngiyaxolisa ukusho kuyena njengomsisi omdala but awufunda ukukhula akusiyona yonke into kufanele yaziwa abanye abantu. Cha bo awufunda ukuthi ezinye izinto igcine kwena masixoxa lahleli into seyizokwaziwa abanye abantu kanjani no. That's why sesafika kulento engiyenzayo ke. Yo hayi wavele wayikhulumela manje imake Chomi ngiyayizwa leyo nto shame futhi ngiyakunderstanda kahle kamhlophe. I hope nawe sisibhome uya understand. Mpome uyangithi uyam-understand usisi kodwa mhlawumbe kuze kufike kuthini ube khona isilwane Chomi. Yeah, phela kulungiseka kwezinto according to ama-prophets omfundisi. So kuhamba hambe kuze kufuneke okwesilwane ukuthi ke okay nakho kufanele ukwenza kodwa lokho kwesilwane beqondene nami yabo. So kuyenzeka wena ufaka isilwane ningasifakile kodwa nizalo mawethu. Ngoba inkinga ebibhekene nami ngaleso sikhathi. Just that mhlambe ke yena ngimazisi prior ngento esuke izokwenzeka ngisaba but nje kodwa ngoba kwaqondene nami mhlambe mase kuthiwa ke okunye kuqonde okuzosifaka so2 then ke nakhona futhi nakhona ngamtshela ngoba sebela esangweni ngithi ungasaya ndawo kuzoba nento ukuthi ngizokwenza njani ngoba ngizama lalela ekhaya. Mazolo chaza la Angithi uyabona sisi lento ukuthi ayilungile. Ungitshela sebela esangweni abantu ukuthi beza la ekhaya. Makuthi mina ngineyinhlelo zami ezinye izinto zami engifuna ukuthi ngizenze noma ezinto esengizenzile. Angithi nina nithi namazayoni. Emazayoni kuyahlonishwa. Sengenzile ke lokho bengikwenza ke mhlawumbe bengiyiphuzela noma bengenzani into yami bengenza. Uyabazana nje ngithi sebezonginuka manje abazalwane benu khona la esiguqweni bathi hayi usisi wakho uyashebeleza, hayi usisi wakho uyaphuza wenzani ngoba wena awungitsheli izinto ngesikhathi. Sengathi mina ngifuna ukuthi izinto zakho zonakale zingahambi kahle kanti wena wenza into ebhedayo. Kodwa ngihlezi ukukhuza futhi
inkinga yami kuze kufike lapho nje iyodwa ngihlezi ngikukhuzela yona ukuthi kwakona nje ukuthi lo uphuza kanje awubona ukuthi kuyinkinga kwakona. Sisi ever since kwashona manje uphuza non-stop. Ngimncane kunaye kodwa kufanele kube mina ogcina ethwala izinto njobe ephuza nje. Iy'nkinga zonke lezo. Ngihlezi ngimtshena kodwa-ke phela vela ngithi uchomi nabantu abaningi la ngigcine ngazi ukuthi ngiyahlanya ekhanda mina. Ngiyanizwa bafethu. Ngiyalizwa isayidi lakho nawe wesintu yabo. Nawe Mpumi ngiyalizwa isayidi lakho yayizwa leyo nto. And wena Sinti afuna chazele mina. Wenza into right kodwa uyayi-over-enza. Ne. You're overdoing it. Because khona ezinye izinto ongeke uyishintshe. And asibona abantu abahila ngendlela efanayo. And I love it ukuthi you mentioned ukuthi okoko kwashona uma. So kusho ukuthi kune story behind mhlawumbe nazange akwazi ukukhupha akanawo amandla afana nawakhe yabo. Wase wazama ukusebenzisa utshwala njengendlela yakhe ukuthi akhuphe. Okay, cela ungizwe kahle sandwa sami. Angifuni ukuthi si debate noma ngifuna ukuphikisana nawe kodwa ngizama ukubeka imibono yami etafuleni. I understand leyo nto ukuze sibone ukuthi yini esingayenza usiye phambili. Yayizwa leyo nto. Indlela abantu abahila ngayo at least uyazi ukuthi yini emenza ukuthi aphuze. Kahle kahle ufike wangitshela ukuthi uyaphuza so wangitshela futhi reason yakhe yokuphuza. You understand? Abantu abafani ke la emhlabeni kenze komunye enze otherwise. Uthola ukuthi uzophuza omunye athanda ukujola abe busy ubalekela ukuthi angabi nasesikhathi ukucabanga izinto. Yeah. That's for one. Okwesibili lokho kushoyo kuyiqiniso ngivumelana nawo. Kwesinye isikhathi abantu esibathemba ngeindaba zethu Mpumi abantu aba-wrong. Bese kusilabo singabathembi abantu aba-right. Yayizwa into engishoyo ukubona kube khona umuntu ohlala naye ungamthembi kanti namuntu o-right. Bese kuthi lo mthembayo uyena umuntu oyinkinga. Yeah, ukuphambasela izinto. Mina leyo nto ngambuleleka kudala ngisasebenza nje. Yabo second in charge wami ngangamtshela emehlweni. It was painful but mina I'm like this vele ngiyayishinto. Ngathi izinto ngendlela ezinginetha ngayo la emsebenzini and ngiyazi ukuthi umuntu oyinyoka kumina uwena because uwena uclose nami. Exactly. Because abantu abaseduze kwakho abasuke benolwazi oluningi abangakwazi ukumonela. Kure ukuthi umuntu ongakwazi angakumonela. Azini ngami. Engazini ukuthi yayizwa lento engishoyo. Hlezi ngisho yona. Nakhona mase kufika ekuthenini kuze abazalwane ngicaba si usuya overdo because into ongayisho lo simntaka maka kuze abazalwane. Umprepare phela inkonzo le. Inkonzo phela uNkulunkulu siyamthemba ayikho into engamisa ubukhona baNkulunkulu mesehlile umveli inqangi ayikho into engamisa. Yayizwa lento engishoyo ukuthi usungathi umdala kini ubone ngabazalwane sekuthiwa gqo idunga ngathi kushiwe ingane na 10 years. Yayizwa into engichazayo. No ngiyayizwa. Then ke inkinga yakhe yokuthi izinto uyayikhipha njena. Angithi siya lapho. Mina ngizama ukukubonisa kuloko ukuthi uyenza right lezi zinto zenza but uya overdo. And yonke into emisi over inkinga wenza umpupudlo ufaka ushukela o5. Umese kuningi kakhulu sekusisidakataka kuyanyanyisa. Nothando nomuntu okuthanda kakhulu umuntu uyacikana. Yonke into nje yaba over iyabheda. Inamkhubo okubheda. Yayizwa leyo nto. Ngiyakuzwa. So ngilala engikhona. Lokho kushoyo ngivumelana nawe ukuthi yena nje bejwayela abantu wena mhlawumbe uyena umuntu wabantu. Mhlawumbe naye nje obeyiphuzela abantu abaphuzayo bayabathanda abantu. Ngaphuma nje sisi kubantu kakhulukazi nje omakhelwane la ngaphuma. After ukushona kwami ngaphuma because I've learned so many things ngalezi no man. Mina ngiyakuzwa but la ngila engithenini angingamenza uMagasela afane nosisi wami. Okay. Asifani. Yabo nje obusinto uMpumi abantu abawu2 sizala umama oyedwa impela kodwa nifani. You understand? So ukuze kube right lento le ngishoyo njobe izoyifunda ngosisi wakho uzoyifunda nasemshadweni wakho ukuthi umuntu ozobushade naye nomuntu othana naye akuyena owakini anifani. Ngisho ningahlala esune sodwa nisuke ningafani. You understand unless mina amawele. Nakhona ngeke ngizwe kuthiwa leli ngathi lisidenge linye ngathi phaphe. Yabo uthi uNkulunkulu indlela asidalayo ngayo ukuthi ayifani kanjani. So mina ngifisa ukuthi ukwenze sandwa sami musu ukwenza usisi wakho abo wena. Kodwa zama ngoba uhlakaniphile. Ngicela uqale ngikutshele lokho yabo. Ukuhlakanipha lokho uthi ubuka ukuthi kubaleka kanani ukuthi uprotecte umndeni wakho uyiprotecte nawe. Kodwa ukuoverdo ukuthi usisi omdala umtreat njengomuntu ongekhe khona. Yabo ngoba usomphuciphe waya lakhe phela kuba mdala regardless ukuthi uyaphuza nani ungayifihli indaba zakho
umtshele futhi mina ihappy ukuthi hayi mntama ukuthi nawe uyakhuluma yikho kunye ngikufihlele Yeah. ngiyizwa leyo nto yikho kunye ngeke ngize ngikwazise kona khona mhlawumbe uzothi njengoba nindele into umsebenzi ku right ke lokho but kuzokwenzeka egcekeni kuze abazalwane chomi yabo ufaka isilwane because uzokhuluma nje iyona into emenza ukuthi umpume yahamba utshela amakhasi namangasi uzoyenza ibe worse you understand kodwa abantu abayiphuzelayo mina ngifuna uqamba amanga ngiyabathanda ngithanda into eyodwa ngabo baneqiniso okokuqala and abalazi ukuthi balikhiphe kephi right khona kephi engekho right uyasho uyakhuluma nje nathi mbhadlala la so akakhuluma athi kanje we akangitshela ovela athi mina ngitshela nina athi mina nizomenza ukuthi ya understand leyo nto khona enye ilokhu kuya trend ethi yena I wonder nhlala kanjani nalamakholwa umuntu nimazi ukuthi uyathakatha thina utsholeni singaphuza ibhodlela elodwa lesibili angathi siliqede uzobe sazi ukuthi siyazi ukuthi yena uthakathayo you understand le nto ngishoyo because amakholwa sinayo lento ukuthi uqinisa inhliziyo singakhululeki kodwa abantu abafani shame abanye sebeyakwazi ukuthi bavuleleke ukukholwa kwakhe akusho ukuthi abanye abantu babolile yabo phambi kwakhe because they understand ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani yeah so nawe siniphume ngiyam-understand ulokhuzane uSinda yezwa ukutshela abantu vele mfethu akukho right kodwa muhleli ungasebenzi vele abantu ukuze nawe i-stress sakho distress uzokhuluma nabantu ngeke ukhulume nezindonga so ngicathi iyona lento ongabe ibhizi yenza ukuthi ube nesikhathi esiningi sabantu kanti futhi umuntu obuya ayithintele nakhona ukuthinta kwakho ngizokuthiwa lokwashona uma waqala washintsha so mhlawumbe fanele sikuprovide nge-counseling ukuze sithole ukuthi i-stress sikamayi sakwenza ukuthi bagcina usu-addicted kodwa hayi ngoba wawufuna ukuthi ube addicted yabo leyo nto but wawuthi ngaleso sikhathi lento besilebe iqhubeka-ke and then wagcina usuwoma kodwa ngifuna ukukutshela for free akuwona wonke umuntu okuthandela into enhle and uqinisile inkinga sisi ukuthi labo makhelwane sikhule nabo labantu mzukwana sibadala nje sibangazikhule nabo naye uSinda lo ukhuliswa yibona labantu athi manje bayamzonda bayamonela baya njani akulula ukuthi ungasuka kuleyo nto mengisuka kubona ngizoshomana noba phela umakhelwane bami laba hojumu bami abanye sisuke ezikoleni zaphansi sakhula nabo sifunda nabo nje siyaphilelana la iselokishini kuyaphilelwana philelwana akuyona inkinga sandwa sami kodwa njengoba ngikutshela ukuthi yabo nje basihlela namakhamera sikhuluma indaba zala ekhaya uma singahamba selapha namakhelwane banazo inkinga zabo nabo mhlawumbe uthi wena uzazi ukuphilelana kusho ukuthi kufanele abantu bazi yonke into ngawo mina ngikujaje ngoba nami ngibengifane nawe ngihlezi ngikhuza into eyodwa yabo ukuthi mina ukuthi mina mhlawumbe angigroove kodwa nginalo mkhubo ukuthi abantu engijwayele ukuthi babe seduze kwami ngiyabathemba ngisho noma kuthiwa ngisebenza nawe I find myself ngisho izinto engicabanga ukuthi zi-right ngitshe soba uthunjwe basisebenza angithi uyamthemba lo uyitshela ukuthi ku-same page naye yodwa only to find out ukuthi hayi akekho yena lapho and the more wena ukhuluma so well about you mhlambe nezinto zikuhambela kahle uyabona umuntu umbone ukuthi awu ubonele mhlambe omunye nje sesingikuphulule mhlambe omunye njobe sibesiphilelana angiphiki besiphilelana sikhule yaba sikhulisile vele ukhuliswe community but abanye abantu I think basondela kakhulu while wena uhlupheka ngoba usacela usizo kubona ilabo besondela khona kube ngazi ukuthi bayakuthanda bakukhusela the more engazi ukuthi wena uvuleka amehlo khona into yenzayo hayi ke uzobona ke ngiyavumelana nawe yonke lozo zinto ngiyavumelana Sinta naye wena Mpume naye ngiyavumelana uyavumelana naye ukuthi angiphathe no angivumelani ngiphatha phela lokhu manje mayisethi lokho ngimtshela esho kumuntu omdala lokho ngimtshela Mpumena ima angithi sifunda kuwo wonke umuntu komncane nomdala ngithi mina angivumelani lokho kunye uya overkwenza angithi ngizwile ngithi kanje awukwazi ukuthi kungangena abazalana umuntu omdala engazi uyayikhumbula lento engishilo qhoma sekuthiwa gqoka idunga athi una 10 years uyayizwa lento iwrong leyo nto angithi ngizwile so ngithe mina ku right ukuthi impilo yakhe ayenze ngalendlela kodwa angayi overenzi she's overdoing it ngiyazi ukuthi ayehli kahle inzima le too much kodwa umdala fanele akazi ukuthi usisomdala akutshela izinto kodwa ezinye ihlangene nokuthola umsebenzi nokuyothenga imoto ngiyacela bandla ukuthi noma ngakhipha kuyena wena ubone ngemoto ngoba phela yena asifane asimbulele ngendlela efanayo noma singabandawonye but if yena lezi zinto ayibona nento abayibona nomprofit wakhe esontweni bayayibona wena uyibona ngoba nisuhlezi idrinkela
Shuthi umprofethi uyena lo uzodala uqhekeko la ekhaya. Mina ngithi urongi kumprofethi methe yena naye kwafanele asho ukuthi khona umuntu oseduze kwakhe hayi ukuthathe emndenini. Ungahlakaniphi lokho. Kufanele uyikhulekele iwisdom usubiza uNkulunkulu. Because iwisdom iyakwazi ukuthi ubone ukuthi lento engiyishoyo izowenza ubumbane noma izoqhekeza umndeni. Because manje yena ukushilo wena wangakuthatha ngendlela right wakwenza kwa worse in the family. Because muthi methe emndenini uhlala nosisi wakho usho ba. Ngiyakuzwa. Wengasho ukuthi mina kube nje kwangibuleleka mina lento kunomuntu ohlezi umtshela izinto zakho eziqala uthi mekhona into enzakala uqale kuyena. Ungamtsheli yonke into. Ukuthi ngibale azabe neclue ukuthi ubaloyo. Ngoba kunabantu abazothola ilokhuzane information yakho ngaye kanti bona bakufisela into enhle. Noma singazwana abantu basikhulise mfethu egcineni abantu ayikho into ephatha kambe umuntu nje ukubona umunye umuntu ephumelele nengaphumeleli. Njalo. You understand? Isikhathi esiningi inzondo ayiqhamuki kubantu aba-right. Mubhizi awunaso isikhathi sokucabana nabantu ukucabanga abantu ukuthi usenani ukuthi uthiwe awunaso because ubhizi ngempilo yakho. But ungabi nakho okwenza ukuthi uhlezi uconcern ngeimpilo zabantu. You understand leyo? Uzuyibhedulule upheshe ukuthi mina mengizowenza kanje esho like come on now. So mina ngithi kanje impome angihambisani nokuthi angakuhloniphi njengosisi omdala. Usufana noma wakhe. Unjalo. Hlonipho ihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande. Kwakushiwo into kanjalo. Uthi uyamhlonipha umuntu okhulile kunawe. Uyamthobela umuntu okhulile kunawe noma ngabe impilo ikubeka kephi. Yabo. Angifuni futhi uzizwe ngathi njengoba ungatohozi yikho ungaodeleleka. It's not even about money. Silwa nemoya oyezwa. And imoya isebenzisa umuntu osukuseduze nawe uzingeni. Kodwa nje manje mina sisi okunye ebengicela ukuthi ngoba nginibizile lana singahlukani ngingakuphefumulanga ukuthi yena uyasho ngendlela asho ngayo ukuthi uvikela thina kanjalo kodwa manje mina angiyiboni ngaleyo ndlela ngoba manje ngibone ngathi mina ucindezelwa mina la. Uyayibona leyo nto? Yes. Kucindezelwa mina la manje mina sengibone ngathi manje impilo yami isijame kakhulu mhlawumbe ayijamile ngesimo sakhe ukuthi yena wenza into zakhe uyayilungisela kodwa mengangitsheli mina ngibone ngathi ukuthi njengoba ngifihlela ukuthi usebenza mina yena. Uyayibona leyo nto? Kodwa futhi kungenzeka ukuthi anginjalo angiphefumule lento ngoba ngithi mina sisi asilungise lento manje mina ngizohamba ngabe ngibe nomcabango wokuthi shuthi okay konke lokho akwenza yena futhi ukufuna mina ngishone phansi kakhulu uyangicindezela. Uzucathi nomsebenzi nje ubungawutholi lezi zinto ayihlabayo. Uyayibona leyo into? Ngiyakuzwa mina ngithi uyamuzwa Sintu ukuthi uthini? Isalapha ade sikhona. Ekuthenini uya overdo. Yeah. Yonke into okade uyenza isiqalo sayo yonke lento i-right. But uku-overdo ukuthi ungasamhloniphi usisi wakho. Njengokuthi mekuzoza abazalwane ngicela umtsheli kuze abazalwane. Ayikho into engamisa umsebenzi kaNkulunkulu. Ngisho noma hamba utshela abantu ukuthi kuze abazalwane ngeke kume lutho. Because the more efila ngathi wena awumbona umthathi notice njengosisi omdala. Ungayihlaba zonke lezo zinto uthothi uNkulunkulu ufuna nje nina nibe nomdlelwane. Uvimbe lapha. Uvimbe khona. Because egcineni uNkulunkulu ayikho into ayifunela ukuthi kube wena wedwa right. Yeah. Every time enginikeza isiphiwo wazi kubaningi abantu asobefuna basizakale ngesiphiwo sakho. If usebenza uNkulunkulu sebukela umndeni wakho ukuthi wena uzokwazi ukuthi isimo ushintshe kodwa ke uthando God is love. Nambeli emnyama isuki lapho vele kodwa kwenzeki kanjalo ngoba umhloniphi umuzokwenza umtshela akazi usikuza abazalwane. Hayi kuyezwakala ngiyayizwa mawuyibeka kanjalo. Ngiyayizwa sami. Asingamenzi azizwe useless ngoba uzozathi uyamthakatha. Nami njengoba ngihleli la ngaze ngikusole lokho phela ukuthi hawu wasule buhlabile kuchiswa impepho engazi kanjani manje. Angikusoli ngithi ngingaze ukuthi mina phela ngihlaniphile kodwa ungahlaniphi ucabanga into fast uhlangana vele uthi kanje 1 2 uthi no kanti wena usungichazelileni mina ngiyakunderstand. Hayi bengayiboni bandla ngalelo side. Happy ke manje kume. Singibhodlile nami sengizwile engakusho ukuthi hayi ngizozama nginami ulimi lami ukuthi ngiqoqaqoqe ngoba uthi ngakhahlelwa ihashi esifubeni. Nene ngizame nami ukuthi ngehliseke la ebanganini bami ngingabe sapepereza kakhulu. Pepereze nje kancane kodwa phela kancane kwaphela ukupepereza into zami yabona. So uzothi musubuzela uthi hey phela ugeli kuzosho uqala lapho washaya ndophi yowodwa uzozwa wena. Hawu ngeke mntama ngeke
Yabo manje sengibonile ngeke hayi angifuni into ezosixabanisa. Angifuni into ezongena phakathi kwethu. This was good. Ayikho into ezosixabanisa. Yes. Hayi nje wasesikhulumile naye useshilo ongaphakathi kuyena ukuthi nayi into angayithandi eyenza ukuthi angangithembi kahle kanje nami ngimdala nginepasi ngizozama ukuthi nami ngilungiseke ngibothi hayi mhlambe mase sebona naye ukuthi sesi right kahle isimo sizokwazi ukuthi sibuyele endaweni yaso. Ushayani vele nampome kokoroshe? Hey mfethu. Wavele wangomisa. Ushayi kokoroshe ngiyacabanga vele usila kwenza ukhuluma into ethabisayo. Vele wangenza ngacabanga ukuphuma ke. Awukahle ke ngifire angifuni leyo nto. Ngithi mina kanjena ngiyanithanda noba uthu ngoba niyathandana. Kodwa like I said you overdoing it. Mithi how for isisi wakho okunye kugcina ungakusho okubonayo ukuthi uyapheka la. Yabo mengakavuthi ungakhiphi. Khiphe sekuvuthiwe ubone ukuthi ayisekho into esengakubhidlisa. Kodwa lokho kokuthi kuza abazalwane kuzoba nomsebenzi kuzoba nani trust God umtshele ngoba egcineni this is not your house. Ikubo ikini noba uthu. Are we good? I-respect nje bafethu goes a long way and into engithanda ngani ngiyanibona ukuthi nikhuliswe kahle ngoba nothando futhi nomoya ophansi ukuthi kwesisikhathi nawe ucabanga ukuthi u-right noma ucasa u-right nawe ongathi ungathi uma kancane kokoroshini uthole nemali yabo kancane uthole namatoho ngithola amatoho mhlawumbe mase ngithola itoho ngizongabi naso isikhathi sokoroshe ayihlala nalabantu ahlala nabo aphume semshadweni like ngeke divusani owani kahleni. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi seni ngane zami. Ayibo nakuthi ngane zami bosisi bami. Angizala ukuzala kakhulu kwenza lokho. Ngiyabonga kakhulu bosisi bami ukuthi sifike esiphethelweni ukuthi sizokwazi ukuyilungisa lento nomfundisi azama ukuthi mefela ekhaya hloniphe usikhonzisa omdala ukuthi uyaphuza aphuze because akubalekile ukuthi adile nawe usuvela usisenkosini usumthanda uNkulunkulu ashiye omunye umntwana ngabe umwelcome kahle by acknowledging her as a big sister ingamenza naye umpume ukuthi akuthanda inkonzweni because sonke siyathanda ukufila welcomed and loved. So umfundisi mefika ethi unjani Mpumi right yabo enza izinto eziright akusho nje ukuthi hayi bafethu anifunda iBhayibheli nibone uNkulunkulu esenda indodana yakhe uJesu ukuthi wenzani emhlabeni baningi ababemjaja uJesu izinto ayezenza ihlala nabantu even abantwana baIsrael basizwa ama prostitute kuningi uNkulunkulu usebenzisa umuntu so nje bafethu please makholwa musani kuyenza lento. Mlangeni Magasela ngibonga kakhulu ngethuba bafethu. Thank you so much for watching this episode till the end. Siphinde sibonane kwi-episode elandelayo. Ngimthanda down. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo ukulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili wezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona nezwasho. Sikhona iswasho sokugeza isichitho. Ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho. Zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume ama-ulcer i-cancer i-BP ushukela ama-fibros uvule nesibeletho ukuzothola abantwana siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku6 indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri umthetho uqine endlini wenza umuntu wakhe athande wena wedwa alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy.